Africa my continent, Africa my home, se-Africa kuyi-South Africa. SeKwaZulu iLembe district esemandeni. Inkunzi Mpunga isigodi esikusona. Kwesenkosi uMhlongo. La, senkosini uMhlongo. Induna lami nokuThelisi. Sikwabiyela kodwa la kwamakhelwane ke la. Isigameko senzeke lapho kwabiyela sesazoya siyongena endlini. Kodwa ke size endaweni yesigameko la ingane khona ishawa ugesi. Kodwa nje umfowethu la eceleni ozosatha asibeke asinikeze nje isithombe esigcwele ukuthi kwenzekeni before siyongena endlini. Mfowethu tshela abantu base-Afrika ubani lo? Igama lami nguMalibongo wakwabiyela. Yes. Yebo. Awusithathe ngesigameko isiga esehlile la ekhaya sehle nini qala? Sehle ngolwesine. Lwesine last week. Yeah, lo siphuma kulona. Yes. Yebo. Kwenzeka nje ngolwesine ngicathi kwakuzithuba zabo 4 koshayo 5 ntambama. Yes. Ngoba kade ngifika ngiphuma eThekwini so ngase ngifika ngiza la ekhaya. Ngase ngahamba ngaye endlini la kwahleli khona udadewethu omdala oma wengane ke lengasekho. Yes. Nomfowethu omunye nange lapha uSizwe. Sasikade sindawonye ke lapha endlini ke. Kwaphela nje isikhashana akubanga isikhashana eside sihlezi lapha endlini ngoba ngaphambana nazo ingane bangehla ngibheke ezantsi zangihaga ke zonke ikhuphuka ziza ngala angani mazazi isitolo noma kwawenzakalani nini. So akuphelanga isikhathi esingakanani ngisihlezi lapha nasixoxa naye uma wengane sezwe ingane seyimemeza phuthumani nakho emihlo selinyazo ugesi ngokunganaki mhlawumbe sayitshela ukuthi nje hayi mhlawumbe umthintile nje njengenjwayelo mhlawumbe umusha ugesi usheshe udedela ngaso leso sikhathi saphuthuma ke uSizwe nje yena wayephambili umfowethu omncane bese kuba nengane engekho kisesikoleni incane nje ingaka okuyiyona eyagijima yafika kuqala la. So mifika kuqala la sayifica ingane yayigaxele nje la njengoba nibona lana nje. Yayigaxele la ibambe lapha ya. Ibambe ucingo nje lolu ilibambe ngezandla. Unyawo lwayo lugaxele la. Angazi ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi kube kanjalo. Uyabo kodwa isimo sasikanjalo. So masifika lana ke sizame ke ingane itakulwe ke umfowethu uSizwe naye akwazi ukuyithatha. Yabo sahamba sayoyibeka lapha ya la sasibeka khona sayibeka kulobuya tshani lobuya. Yes. Kade kunesigubhu nje la sisanda kusisusa esasiyithela ngasa amanzi sizama ukuyivusa sijethi mhlawumbe iqulekile yabo. Aphuthume umfowethu aphuthume lapha esikoleni emthengeni ngoba kunezimoto ezithatha istaff lapha nasengane zesikole. Sengiyifonelile nami ambulance bathi basendleleni ngenjwayelo ke ambulance yaphuza ukufika mangabe iceli ukuthi iphuthume esigamekweni yabo. Sasheshe sathola leyo transport okuyiyona yasiphuthumisa eclinic yaseSundumbili la sasiphuthumisa khona ingane yabo. Singayithethe ingane ayisekho. Sahamba nayo yonke indlela lena umfowethu ke dame ethinta ukuzwa ukuthi sashisa yini lokho kukhombisa ukuthi iyaphila noma kwenzakalani yabo. Saphuthuma masifika eSundumbili sacela usizo ngokukhulu ukusheshsha. Ngenhlanhla basheshe basiphakamela futhi eclinic eSundumbili yabo. Base bemthatha kunina bamfaka kwelinye igumbi la kwathiwa kalinde khona ukuzwakala ukuthi kwenzakalani ngaphakathi. Saphuma ke nathi sabhizi nezingcingo ke zomndeni ke lokhu kufonwa ukuzwakala ukuthi isimo sihamba kanjani yabo. Ngathi Nongalo akuphelanga ngisho imizuzu eyisithupha sifikile eclinic. Dokotela wasiyasibiza egumbini lapho khona wayifake khona unina wengane wasibizela khona wasiyalela ukuthi ngebhadi ingane ayisekho yabo. So okwasenza sangazi ukuthi mhlambe sisuke nayo la evele isishonile enivela noma ifike yashonela khona lapha elokhunjeni eclinic yeah. Ngoba nje ukusuka kwethu la ngiyakhumbula ukuthi uma simbeke lapha phansi sizama ukumvusa simthela ngamanzi engikukhumbulayo nje okwenzeka kade ethule vele wagwinya nje amathe ngoba ngabona igilo likhuphuka labuye lehla ukuphela kwento ewumnyakazo engayibona kuyena leyo saze sayofika eclinic umnyakazo nje ungasekho sekukhombisa ukuthi khona icontero ongeyenzakalile yabo ukuthi thina ke sasingabona ukuthi ingane kanti ayisekho yabo. So ke into eyenzeka ke Nongalo njengoba ubona nje kunje la bekuhlala ishangane ishangane leli lafika kushuthi kwathiwa lizogada la ekhaya lilanda umnikazi womuzi ukuthi lizogada la ekhaya.
So ishangane leli laselikhanda ke ingadi nayo ingadi angazi uNongalo uyabona ukuthi ingadi le ingadi kwakhandwa nansi ingadi uma ekhanda ingadi lo muntu wayesebiya kanjena ke ngalolu cingo lolu uma eqeda ukubiya ngocingo walanda ugesi wawulanda ugesi ngentambo wazoxhuma kulezi incingo lezi kodwa bekungabonakala ukuthi kuxhunywa ugesi la asazange ukuthi bewuxhume kanjani ugesi nje qobo asazange ukuthi bewuxhume kanjani lo sikhanyisa ngawo asazange ukuthi ubewuxhume kanjani la kulezi intambo yikagesi ngoba ayikho nento ebikhombisa ukuthi ke ibani novalo ngoba phela kunento ewubungozi la ayikho into ebikhombisa nomndeni futhi wakwabiyela ngoba nakho phela eduzane and ubekaye lo muntu lapha ekhaya ayofuna usizo khona akaze azawutshela umndeni ukuthi ayi njengamanje sengenza into ethile lana ewubungozi kanje basobhana izingane ukuthi zingayi lapha yana ingane yenzeka yonke nje lento azazi vele ingane ukuthi kunomngozi la nathi ezifamily asazi ukuthi kukhona ubungozi ofana nalokho ngoba phela njengenjalo nje Nongalo uma ngabe kukhona umgodi ngale uyaluyikhuza ingane ngoba umgodi wazi ukuthi musana ukuya ngale ngoba nizophoseka yabo okubungozi ke lokho kodwa la akuzange kutshelwe umuntu uthe kade kwenzeka isigameko ngolwesine ngayihlupha ngayifuna inamba yalo ngaze ngayithola ishangana ngalifonela ngezwe lithi lile Potchefstroom ngalifonela ngalichazela ukuthi kwenzeke kanje njengomuntu kokuyena oyikhozi yayo yonke lento eyenzakalile uthini yena njengomuntu owenza ukuthi kube kanje ngoba phela ngomthetho ingane ibulawe uyena yabo uyena obulela ingane ukuba kwenzeka ngalokho ingane ibingezishona into oqala le uyena obulela ingane so wakhuluma izinto eziningi wathi uzofika kusasa azosibona ezomndeni kuze kube namhlanje likaze lifike yabo kuze kube namhlanje alikho into ayikho alifoni ngisho ukufona ke ukufona nje ukufonela noma oyedwa nje umndeni libuza ukuthi njoba kwenzekele isehle esenzakalile nihlela kanjani ezifamily ukwenza amalungiselelo omngcwabo wengane konke lokho alazi lutho nje yabo ngithe ngigcina ukulifonela ngilifonela izolo la ngilifoneleko nakhona sengizame enye inamba yomunye umuntu okuthiwa la hamba naye uyokwakhala phela lokakha khona ngaze ngayithola ngamfonela lo muntu ngoba phela inamba zethu bese ziblocked zonke mase lifonela singalitholi mase lisendela ama WhatsApp singalitholi yabo ngafonela lo muntu lo elahamba naye ukuthi sisize usixhumanise noSibanibani ngoba kukhona isimo esifana nalesi yabo wasixhumanisa ke nalo ishangalelelo ke uma sixhumanisa nalo likhulume nje uyabona ukwedela lokukhombisa ukuthi umuntu akanendaba nalento eyenzekile asitshela ukuthi yena ngaze akhulume nabantu abathethayo ngeke nje azakhulumela utho nathi yabo kodwa uyena ikhozi yalento eyenzakalile yabo njengamanje yabona nje Nongalo angazi ukube ubaba uNongalo wayibona into engayibona ngalela langa ngicabanga ukuthi namanje ngaba kalala ebusuku namanje ngiye ngithi uma ngilala ngivala amehlo kubuye yonke into engayibona ngalela langa ngoba ngikaze ngiyibona ngelilodwa ilanga angaze mina ngibona umuntu edabukile ezandleni eshile ezandleni eshile naseyithweni eshiswe nje ugesi owenziwe kanje wenziwe umuntu ngamabomu yabo ngoba phela uma ngabe kwakuneqiniso kahle Nongalo kwakufuze sazi thina ukuthi kukhona into enje ukuze ingane nakhona ngazi Nongalo ngoba angeke Nongalo usukele emazweni akini la usuka khona uthi uzobulala imbuzi zakulelizwe uthi wenza into kanjena ngoba nakho wenzela izimbuzi ukuthi izimbuzi zingangena ensimini yakho khona imbuzi zesizwe ke imbuzi zabantu ke ngabe kuthiwani ngazo entweni efana nale ngoba phela yena uthi wayenzela ukuthi kungangeni izimbuzi la izimbuzi ke zabantu ke ngabe uthini ngazo zona nakho akuseyona imbuzi Nongalo sekuwumuntu kuthiwani ke makunje kuthiwani makunje indlela bekuthi ubiyelwe imbuzi la wathi ubiyele imbuzi la angithi yabona Nongalo la okay ke fine ingangangena la imbuzi kodwa ngale imbuzi ingangena lapha Nongalo lapha imbuzi ingangena lapha nasilwane sini esihloso ungena singangena lapha kwamina ngoba ngumuntu ngajomba lapha ngingene la so kukuthese kwenzekile ke kwafika umuntu okuyena owaletha ishangane ke lana ke wafika wazo destroyer intambo ke leze bexhunyela wanqamula yonke into lana njengoba ubona nje lolu cingo lalingalele kanje laliqondile lolu cingo ingane ekhishwa la kwafika leso sikhathi njengoba ubona lilele kanjena nje kahle hle akufanele ngabe lilele kanje
yabo kwafike kwa-destroya yonke loo nto leyo kwanqanyulwa yonke loo nto leyo. Intambo ibeyidonsa kuphi intambo? Yabona zimbili, kukhona eqhamuka la, kukhona ephuma ebiphuma la. Angithi uyabona nje le ihamba phansi le nongalo le. Le ihamba phansi le. Ihamba phansi le yanqanyulwa lapha ya. Mana kumnikazi womuzi ke uthini ke nje ke? Umnikazi womuzi uke wafika okokuqala kade kwenzeka isigameko, wafika weza la ingalo phela usuku kwanqanyulwa ngalo la. Oh yes. Kade nje ngosundu okwenzeka ngalesi sisase sundumbili sisahlezi lapha silinde ukuthi umzimba wengane uhambe. Kufika amaphoyisa no forensic. Sathi sifika nje sesibuyile ntambama ebusuku ngoba safikela ngathi kwakusha wo10. Yes. So wafika ke safike basitshela ke ekhaya ukuthi hayi zonke intambo ebeyiconnectwe la seyinqanyuliwe ayisekho, yabo sekuyisiwe yonke lento le yabona nje ngoba akazi yena ukuthi ila kwalimalela khona. Ngisho ngabe mhlawumbe kwadilizwa la. Mhlawumbe ngabe kunqanyulwe ngoba akazi ithina sabona ingane isilimele, yabo ithina sabona ingane isilimele. So nje ngithe nongalo noma ngafa kodwa uma ngifela iqiniso ngifela futhi ingane kadadewethu kulungile. Kulungile. Mana amaphoyisa abikeliwe, mayibekile akafika. Amaphoyisa sawabikela okay ngoba khona afika sisesundumbili awu2 ngokwenza lokho vele makwenzeka isigameko phela kufanele afike. So afika amaphoyisa aye2 afike ke asikhuluma ngalutho lithini nawo ngoba afika nje enza umsebenzi wabhala yonke into ayebhala. And after lokho asiyalela ukuthi from now uyaphambili kuzokwenzakalani, kufanele siye police station. Into nje satshelwa lo yona le ukuthi kufanele siye police station akusasa ekseni. La ngempela ke sathi masivuka ekseni sahamba saye police station eNyoni lapho esaya khona. Safike salithula udaba kubaseshi exactly ngendlela olwenzeke ngayo. Sathula nje lonke udaba sabatshela ukuthi kwenzeke kanje yabo. So ke base bethi ke ayi bazolinda kuze kuphume iphepha ngazi lezi zinto zama postmortem nani bazolinda kuze kwenzeke lonto leyo, and then bese beqhubeka ke ne process ngendlela kufanele beqhubeke ngayo ngoba balandela iprotocol bo. So bakhuluma nje kanjalo. Ama statement ke abakawathathi kodwa bathi bazofika bezothatha ama statement and akaze beze ke kuzobona la okwenzeke khona isehlo kanjalo nasekhaya futhi akaze befike. Angazi ukuthi yini evimba ukuthi zonke lezi insuku ngoba phela indawo yesigameko le ngokomthetho kufanele ngabe mhlawumbe kune danger tape la ikhombisa ukuthi kwenzeke kufa umuntu la, yabo. Lokho konke lokho kwenziwa ukuthi kufike abantu bomthetho akaze befike kuze kube namhlanje. Ofuthi ngiyabona mina nongalo ukuthi sometimes umthetho uyasifaila thina as abantu, yabo. Ngoba phela amaphoyisa ibona abantu kakhulu kwesithembele kubona ukuthi if sike sabhekana nenkinga efana nale amaphoyisa abantu bokuqala okufanele besivikele and two benze iqiniso ukuthina njengabantu, yabo. Akufuni kuze kufike la khona kuthina sicabangela thina ukuthi umuntu owenza into kufanele simthole kanjani, yabo. Ebaziwa phela ngoba sinimfunisile, yabo. Namaphoyisa ayazi ukuthi umuntu owenza into siyamazi. Akufuni kuze kufike la thina sicabanga khona ukuthi asenze into ethile sabe siye Port Shepstone siyomfuna thina ezabantu okuyibona abalahlekela, yabo. Amaphoyisa engakwenzi lokho, yabo. And lento ingiphatha kabi ngoba uyazi nongalo umuntu owelusayo usukazi ukuthi inkomo mase kuntambama kufuna ifake iphi. Ekseni ungambuza ukuthi iphi inkomo yakho athi sesibayini, yabo. Usuke ngisho ngabe uthi idukile kodwa umeluswa usuke khona. Usuke khona umeluswa usuke engadukile. Usukazi ukuthi njoba ngiyikhona mina ezumeluswa enkomo, inkomo ingatholakala endaweni ethile. Of which is uyena futhi umelusi othunywayo ukuthi hamba uyibheka inkomo lapha elahleke khona abuye nayo ngoba eyakhe phela. So nje into kwaba nje kanjalo nongalo. Ube njani umakhelwane wenu la nje yena lo dala isigameko nje ekuhlaleni ubevele umuntu onjani nje kungakwenzeki? Hayi yabona
ngoba nakho umuntu wangaphandle yabo nje ingane lezi engikhuluma ngazo nongalo beyibiza ingane lezi ayithume like uzayithuma esitolo noma ikuphi la afuna ukuyithuma khona uyakwazi ukuyithuma ingane kodwa uma esenza into efana nale akakwazi ukuyitshela ingane ukuthi sengikhonekthi ugesi ningayi laphana kodwa uyakwazi ukuyithuma ayibiza ukuthi hambani endaweni ethile ngifuna ningiyele endaweni ethile uyakwazi ukwenza konke lokho yabo kodwa ukuthi uzoyitshela ke ukuthi hayi lapha sengenza into ethile akakwenzi lokho akazange akwenze lokho yabo mhla nimbeka ebekwa lapha enkosini ubekwe enduneni noma wabeka enkosini ike sinebhodlela kade behambile abafowethu nodadewethu bahamba baya kuyinduna ngoba phela njenganjalo esizweni nje mase ukhona umuntu ohambile umthetho usofanele ubikele wesizwe yes so bahamba baya khona enduneni bayoyibikela ukuthi kwenzakalani lenkonzo sinkulu kakhulu lenkonzo bayoyibikela ukuthi kwenzakalani so induna yaba nje nokunqaphaza okukhulu kakhulu ukuthi yona ayilwazi lonke lolo daba lokuthi yabikelwa ngokuthi khona umuntu ohlala la ongeyena wakulelizwe ayikwazi lokho induna ayazi lutho nje ngalonto leyo kanti ngesikhathi nimbeka lapha amaphepha akahanjiswa kubani ngithi umuntu mayifika mangifika nje mina angiboni ukuthi unawo kwalawo maphepha nongalo yabo nje angiboni ukuthi unawo kwalawo maphepha kushuthi awekho kodwa iowner ke yomuzo kuyona yamletha la yathi unawo amaphepha kodwa kuyakhombisa ukuthi awekho amaphepha iwona ngekho yabo okay mfowethu asenze njena ke awukhulume nabantu base-Africa base-South Africa uthi usizo olucelayo ufake nama-banking details mayikhona nenamba yakho yocingo ukuthi nje bafuna ukulula isandla bekwazi ukuthi besilekelele yeah into esiyidingayo ukuthi siyabona ukuthi umsebenzi uzoba mkhulu nongalo umsebenzi kaMshana uzoba mkhulu kakhulu ngendlela emangalisa ngoba baningi abantu abafuna ukufika la yes nabade befika ke bezokhalisana nathi njengomndeni baningi kakhulu okudala ke sibona ukuthi ukukhulu okuzokwenzeka ngaleli yalanga yabo so into esiyifisayo bekufanele ukuthi umngcwabo wengane ingcwatshwe ngesizotho esiyifaneleyo ngoba kwenzeka ingozi into yokuqala nje le ingozi le yenzekile yabo so besifisa ukuthi uma singathola ngoba sibonile ukuthi uma sithola leli tende eluthupuli angeke likwazi uku-accommodate kahle abantu ngendlela efanele so sifuna leli mhlawumbe eli-frame tent noma lingeza ukuba likhulu ngendlela leyo okujwayeleke ngayo kodwa nje kube i-frame tent ethe ukuvuleka ezokwazi uku-accommodate kahle abantu bephelele yabo ngoba bazoba baningi and besike sazama ukuthi sithole i-creator ezosilungisela la sizolibeka khona lelo tende uma kwenzeka inhlahla ukuthi siyalithola so akwangenzeka asikakayithola kuze kube manje asikawuthola ukakafiki kuze kube manje yabo ubani benikhuluma namasipala i-department ngiyacathi bekhulunywe nekhansela okuyilona bekhulunywe nalo ukuthi siyacela ukuthi lisilungisele indaba ye-creator ezofika ilungise lapha ayikafiki kuze kube manje nake nalo futhi itende lelo eliyi-frame tent besingakalitholi kodwa ke uma bekhona bangafisi ukuthi belekelele umndeni ngakho konke abangalekelela ngakho ngiyacabanga ukuthi mhlambe kuma-banking details ngocela ukuthi kusebenze akasisomdala okuyena ozonikeza ke abantu ukuthi kuzohamba kanjani uma befisa ukulula isandla bazosilulela kuphi isandla uyanqena ukhipha wakho ngiyafisa ukuthi kusebenza wakho sisi uphi usisi nangu sisomdala lapha uzokwazi ukugada ama-scam nongikhulumiswa ukuthi kube nama-scam la ama-scam uyazi abantu bafike belekelele bese kuba khona uyalwazi escam bethi awusengifake imali engaka manje ngicela ungibuyisele engaka ayibone ivela yabona kanti uba wena ngiyabona ukuthi mhlambe bungakwazi akuyona into hayi singaba awuyena mfana ongathembekile bona ukuthi uthembekile singabanikeza ama-banking usisi wakho inyembezi akhiphe wena ngoba uzowazi ukugada nescam abanye athi sithi sifaka nezinamba zabo abantu besifazane bese abantu bethola ithuba ekugcina sekusemfuleni manje igcine ingabisahamba lenkonzo kuhamba inkonzo yomfula nje ukuthi awuwazi wamuhle enkosazana noma kunje kodwa yayibona kanti wena ngibona ukuthi ukhona ongasho njalo la kwena ngaphandle kokuthi kunesimo
Ayakho ngakuhlupha. Hayi asikho isimo. Hayi asikho isimo. Kahle qondile yonke into. Hayi yonke into right. Hayi no oyibiza ke i-account number. Mase ngiqedile nje ngizoza la. Mangiqede. I-account number inamba zakhona. Yes. Capitec. Yes. Ithi 215 Yes. 863 Yes. 3669. Yes. Cela ukuyiphinda. Yes. 215 86 33669 Mr MXBL. MXBL. Yeah. Inamba yakho ucingo sasuyifaka. Inamba yocingo ithi 071 366 706 071 u306 abathathu u7 u06. Okay, before sivala ingane befunda ubani? Ingane ibifunda eNdulinde Primary School. Yes. Ngithi benza bani? Emihle. Benza ugrade 3. Ubena 9 years intombazana. Bafowethu nodadewethu se-Afrika nalwazi udaba lethu luba lodwa nje uthi fihla ihlazo likamakhelwane wakho ubuntu umphako ongabuli noma yini nje ozoyijikijela kule account iyowenza umehluko ngoba iconsi ligcwalisa ibhakede. Ngicabanga ukuthi ke mndeni wakwaBiyela sinani sisazokhuluma sibone ukuthi ubani abanye abangasilekelela ngayo yonke indlela abangasilekelela ngayo indaba kaKandakanda indaba zamatende sibheke ukuthi ke kukhona yini abantu abangafisa ukuthi bebambe. Sifisa nje umuntu abambe noma yini angakwazi ukuthi ayibambe okulingana naye kunesimo esijena thina kuleli kaMthaniya sazi ukuthi ke awuye emzini nomuntu uhamba ulengisa izandla ngathi uphuma eminyakeni niyalwazi udaba kade sasikhuluma lento umuntu uhamba elengisa izandla nje kanje ngathi ukade donse 25 years ayikho into enjalo yabona ke manje into esizoyenza asilanda abantu abazi kabanzi ngogesi abantu abafunda imaths abantu abafunda izibalo hayi maths leads bafunda imaths angithi onafuna imaths leads hayi maths lead okufuna kubo iphiyo engineering kufanele uthole iphiyo ole ilithi hayi ilithi yabanye le okay ukuthi wazi nje ukubala mfowethu asibe nenhlanhla zozethula usho ukuthi ubani wazi kangakanani ngogesi bese uyasichazela ukuthi yini akufanele yenze ubani lona mina nguNtokozo Wamkhize ni qualified electrician. Yes. So eyimene eyifana nalezi engakuphawula nje oqala eSouth Africa sinomthetho o regulator installwa kwama electric wires. Yes. Mangabe mhlasimpe ezokwenziwa isecurity because uyabona la ukuthi ubezama ukwenza into efana nale kodwa this one is illegal. Okay, kunomthetho lapha okuyiwona regulator. Yes. Lo mthetho utholakala kuma sense 10.223. Uthi lo mthetho mawuzofaka ucingo olukanje as a security one lolu cingo lolo kufanele libe nepower regulated. So le power le uma bekwenzeka ingane ibithinta ucingo obelu kanjalo belizoyishaya bese futhi liyadedela lisuke lihlelwe ngendlela ukuthi liyashaya dedela shaya dedela liyaxwayisa akwazi ukuthi mangabe nje uthintile likubambe. Okunye uma uzofaka lelo cingo kumele kube nesign eshoyo ukuthi la lolu cingo electric wire. So akukwazi ukuthi wenze nje into ekanje. So lokhu ngokomthetho nje wase South Africa uvele senze icala ngokwenza nje. Olukutha isign lokufaka ngathi kwepirate ukuthiwa danger gefari. Yes kuyabhalwa ke futhi khona ke uthi ke kunogesi lapha. Yabona. Ngabe mhlawumbe ayenzekanga lento ngoba bekuzobe kwaziwa ukuthi kunogesi kunocingo olunogesi 2 bekuvele futhi lolo cingo lwelingeke likwazi ukuyibulala ingane beloyishaya lidedele izwe ingane ukuthi no khona into errong la. Even imfuyo ukwazi ukuthi imfuyo ungafaka into kanje ngoba nayo imfuyo ibizofa. So lokho nje kukodwa akukho safe. Ngicabanga ukuthi abomthetho bekufanele ngabe nabo
bathe mabefika bebona lento bawubikela uEskom. uEskom ubune bese kufanele wona into befanele uyenze ufike udisconnect yonke into. Yes. Ukuze ushiye yonke into i-safe ngendlela e-right. So into eyenzeke kuningi nje okwenzekile la okungahambanga kahle. Ngike ngabona ke futhi nangapha la uqhamuka ngakhona ugesi ukuthi kwakhona ngala akukho safe. Akukho safe. Yeah, akukho safe. Mhlambe ke ngoba wona unayo lento awudlulise futhi nje isixwayiso kulento yeinyoka kuphinde kube inyoka gcina sekuze inyoka nyoka umuntu osuke echuma leyo nto ongekho emthethweni i-risk yaleyo nto. Yeah, mhlambe angufake lokho enye into ngukhansela candidate kwenye iward ewumakhelwane la ward 6 la siku ward 16 ngale ward 6 ngizoxwayisa abantu ukuthi lento yenyokanyoka inkingi. Yes. Ngoba isikhathi esiningi uma beyenza uthola ukuthi ba compromise isafety. Uthola ukuthi lo gesi mangabe kuthiwa usushaya ingane awukwazi ngisho ukutripha ngenxa ukuthi vele sebe compromise isafety yawo lapha. Sinalento uthola ukuthi kulo gesi wethu ofakwa la emakhaya uthola ukuthi ufika vele unayo lento yakhona ukuthiwa i-leakage okufanele osuke inqunyela ukuthi ugesi ongaka or i-current engaka engakwazi ukubulala umuntu ayikwazi ukudlula manje wathinta noma wenza something iyatripha. Akufanele ube ngaphezulu ka 30 milliamp. Once wangaphezulu kwalokho yezwa ukuthi kune leakage engaphezulu kwalokho kufanele itriphe. Yabona amagama wakhulumile kodwa ngiyabona ubukhuluma wedwa ke lapha ukhulume ngo-10 10 ubukhuluma wedwa angazi ukuthi uthini 10 ubusayikhulumela wedwa njengoba usukhuluma manje ngo-leakage nakhona ukhuluma wedwa no-30 milliamp. Yes. Milliamp i-amplifier yabona ukhuluma futhi awu simplify ke lo 10 bese ke uyabuya no 30 milliamp kwenzela umuntu nje oyimini oyihambelayo uNkulunkulu usense 10.223 okay istandard esisilandelayo angithi uyazi ukuthi la kunalento lo South African Bureau of Standards lana ke South African National Standards okufanele silandelwe mangabe wenza installation. Okay lana ku 10.223 ngoba wama electric wires security so istandard lesi suke sifanele silandele makusuke kuzokwenza ngoba angithi mawufakile futhi lolu cingo kufanele kube nesitifiketi se-COC Ukeshwan lo okay i-certificate of compliance mina ukuthi ngicabanga cash on delivery cha impela le esifakazisa ukuthi cha impela le installation yakho i-safe ngoba ilandela imithetho yase South Africa. Yonke into mangabe yakhiwa kune standards sakhona. Ngiyabona mawuthe nje Bureau of Standard ngisho ngi-understand kusungibeke kahle ngaba u-30 millimeter cent u-30 millimeter lo 30 milliamp i-standard futhi sokuthi ke khona ke mangabe ake ngithi nje uthinta ugesi. Yes. Mawuthinta ugesi kuba nalento angithi ugesi ukuze ukuchoke usuke su-etha ngawe. Okay suthi njoba kuno amp la i-current leyo so izinga ugesi osukuhamba ngalo. Okay so ilikaliwe ke izinga ukuthi madlula lapha ku-leakage fanele kungabi izinga elingaphekwa lo 30 milliamp ngoba u30 milliamp mase kungaphezulu sekuyingozi. Cha uhlulwe nje ukuthi speed limit uba mina ngapha emotweni kube nje vela wayifaka 60 kilometers per hour wena now 30 kilometers per hour benze understand ngoba ngingapha nazo ke kodwa ke kunomehluko impela yes kunjalo so le kusuke kunaleso standard ke sokuthi make nje yathi ngaphekwa lokho then sekufanele itriphe isindisa abani impilo yakho.
futhi siyabonga kakhulu ngolwazi osiphe lona. All the best nalabo bazovotela ikhanseleni elunjini. Yini wayokuya ngapho waya ngapha emakhanseleni kodwa ke inkinga ke lento yobukhansela into umphakathi okhethayo. Ingakho ungafanele kube ukuthi into oye ngoba uyithanda wena. Abantu bayabona ngendlela osukubasiza ngayo endaweni ebese begcina sebebona ukuthi no lo muntu engakwazi ukusimela. Kusho ukuthi mnambe ngizokhethela ukuthi inyokanyaka uzoyiqeda kuphela nanti ngikhethela umuntu owazi ngogesi. Siyabonga kakhulu futhi yes. Nalapho futhi Nongalo. Indaba yenyokanyaka idaleka kanjani na? Ngizoblame uhulumeni. Yes. Kahle mawubuka emphakathi siyakhela. Akubona bonke abantu othola ukuthi bawu afford ugesi. Yeah. Kunamakhaya la uthola ukuthi aphethwe wogogo. Ugogo uhola le mali empesheni but kunezingane la egcekeni abazukulu. Kodwa futhi kufanele ugesi ukhona la ekhaya. Beze begcina belingeka ukuthi benze inyokanyoka. Kanti kufanele ngabe kune standard esithile sikagesi uhulumeni amchasa ngaso lo muntu loyo. Asikho standard. Into eyenzekalayo ke Nongalo ikhona kodwa uyithola kuphela mawuthenge ugesi bese beyakuphulela. Yabona mawungenalutho futhi mawungenalutho akukho la uvela khona. Abavena nangilo 350 uveza u350 bese bekunika isiphulelo ukuthi ngoba uno 350 ngabe kungcono ukube nje uyazi ukuthi ngenyanga kune ugesi omngako utholayo ukuthi mhlawumbe ungakhanyisa endlini noma upheke. Oh yes. Yeah, but akukho ke lokho ke fanele uze uthenge bese ke uthola isephulelo ukuze utholele usuke vele i-tariff yakho isinesephulelo vele. Nawu ukhuluma amagama amakhulu nontaringa. Yeah. Siyabonga kakhulu. Ake sithembe bazalwane sizoyibamba lento siyenze. Ugesi susaba ugesi uhloniphi nje ugesi nje. Yabona nje ugesi ngcono suyeke kubantu abawazi kangcono. Kunokuthi wenziwe yithina ngoba mawenziwe yithina siba nezimo ezinjengalezi. I thank you. Africa my continent. Njengoba besiyenze eminyango sila ekhaya kwaBiyela. Isimo sala usizi libhalwe emehlweni ungena omama bengane odadewabo abancane ogogo bengane ingane njobe sechazile okumalume wayo kane hambe kabi ngesenzo ukuhlala ekhulunywa ngazo every day ukuzixhumela ugesi lo wala ekhaya ke kulo kwamakhelwane ubuxhunywa ngendlela ongayazi akaze ngizwe nami ngayiqala futhi indlela entsha obexhunywe ngayo ukuthi ungasuka ugesi esilindele ukuthi usikhanyisele noma sipheke ngawo ugcine usiyoba isecurity isona simo sesibonile nisibonile. Ngiyacela ke ukuthi mhlambe ke sisukume sonke South Africa Africa iKwaZulu Natal sibambisise siyilembe sibambisise ukulekelela lo mndeni ukuze sikwazi ukuthi lengane sifihle ngendlela nesizotha. Ilokho nje ngakusho okuyisicelo sami ayibambe ikhona zibambe bese ziyabambisisa. Ubuntu umphako ongabuli fihla ihlazo kamakhelwane wakho. I thank you.